nenkathazo lezelelesi siyakhuluma sithi lesasiyiselelesi kungani angayikhululi kulesibambalo ngoba namandla wonke kungani angayikhululi sithi lesasiyisiselelesi bazalwane sithi lalela uyabona mina nawe thina sonile kepha lona lezamanto uyabona ngoba siphile ndawonye kamhlaba namanje basekhona abantwana abasaseyizelelesi izelelesi namhlanje sasekhona esazikhona emandulo sasho nje ukuthi eyikoda nkosi kodwa welinda niwaqala ukusola kodwa nje impilo yakho ayibonakali kushabantu basemhlabeni sisasekhona izelelesi namanje buka abantu esibabukhona ukuthi ukhona lethi isiphumelelisa kangakanani inkinga nekathaza uthanda uJesu ngoba iBhayibheli lithi uJesu wabe indoda phakathi nendawo ngoba uNkulunkulu asikhozayo webazalwane onguNkulunkulu athembekile uyabona fana nephilisi uma uphethwe yikhanda awusabe wathatha iphilisi wayibeka phezu kwekhanda ubaleza umsebenzi kubiza uthatha iphilisi maqeda uthenga phakathi bese lenza umsebenzi nithathe bani namfaka ngaphakathi ukuthi enze umsebenzi bazalwane kubiza umuzalwane athathe owakho uJehova bese ngifake enhlizweni bese uJehova kube uyena azothi noma ehamba ahambe noJehova zithi noma ivuka zivuke noJehova ngibingelele ke bazalwane ngibingelele ithande ezinhle zakaJehova ngibingelele bangcwele ngibingelele abagcotshwa bakaNkulunkulu uNkulunkulu akathawukela ngengena mana wasikhona abantu okumele babeheke endaweni yasemhlabeni maqede bakhulume ngezwi lakho Nkosi yami unesenkingeni uma ungakwazi ukuhlonipha umgcobo kaNkulunkulu ngibingelele imbokodo inzalaba hayi inkosi malanga-ke lesi hayi inkosi malanga-ke lesi ngoba ibamba umzima noma bethiwa bungakanani sihlale ithule ihlalisa kwentombi zithi hayi ngibingelela intombi neyinsizwa udodana laseZayoni ngibingelela iSunday School ngibingelela uNkulunkulu wami omuhle hayi ngicela ungithise indodakazi Johani 19:10 amen uyakhulu azibazalwane Nkosi yami liyakhuluma leli zwi manje uthi emva kokuba uJehova esebonile ukuthi konke sekuphelile kepha wase ethi ngomile kungenzeka bazalwane ukuthi ngingomunye wesifazane omile bathandekayo ngoba ngimile ngiyaphethe kodwa inkinga nenkathazo ngomile bazalwane ngomele nje ngomele izindaba angikhona ukuphila ngaphandle kokuthi ngihlebe omunye umuntu angikhona ukwenza konke ngoba nginanenkinga enginayo yokoyo asibazalwane yabona khona abazalwane abake bome phakathi endlini kaJehova ukuthola uzalwane ukuthi wamile lo mzalwane awubuzi ubake position yakhe ndodana ukuthi yambona lo wamile ke lo umthole umzalwane afikile emadleni kaJehova maqede wakholwa kubafundisi wahlala phambili wahlala phambili wahlala phambili ngoba bashongoniwe umbone selapha kumaBerude khona umbone selapha kumaBerude khona because wanyiwe akazi ukuthi la ihlike ngophi kahle kahle uzokwenzani umbone eselapha lapha eMaBerude umangala ukuthi hayibo emashadi ufunani manje lapho emashadi eMaBerude ngoba ibibambe kahle le position phambili umbone emashadi ukuthi hayi manje akekho ozongibuza ukuthi vele kahle kahle wayinokushintsha indawo angivele ngibonakala ukuthi sengiyophuma ngomnyango ubone sehlele duze ngomnyango because wanyiwe hayi bazalwane ngifuna ukuthi ningizwe kahle bazalwane bese bazalwane kube khona abantu azabazofuna ukuba ama-social worker ama-social worker asesontweni
Lalelani bazalwane. Ungavumi ukuba i-social worker lasesontweni. It's better ukuthi ube i-social worker la-government. Awazi ukuthi end of the month uzoget the salary. Ngoba manje uma uzofuna ukuba i-social worker lasesontweni uzoba yinkinga. Ngisuka i-social worker. Angithi limbonile uMasijadu. Hleli la uMasijadu. Ehlala phambili uMasijadu. uMasijadu uyazi ukuthi lokho umuntu ohlala phambili. uMasijadu yasuka manje ekhoneni lapha emabharuni. Mayebona ukuthi akekho zayo uzombuza. Abona ukuthi no. Suthi angibonakala ukuthi ngenzani. Abangibone ngiyophuma ngomnyango ke bathi hlala emnyango. Kuze bazonaka ukuthi lo muntu uyaphuma ke manje. Uyahamba uMasijadu. Ubalekela uJehova wakhe. Phakathi ethekeli lakhe. Isuka i-social worker. Social worker lasebandleni. Ayilisuka i-social worker suka madoda. Yebo Masijadu ithi hayi bontombazane. Kwenze njani sisi? Ngoba phela siyazi ukuthi wena sithanda ukuhlala lapha ngaphambili. Ngiyengakubona wasuka phambili wahlala ekhoneni manje ngiyabona ntombazane ukuthi hayi uphuma ngomnyama impela. Awukhulume ntombazane kwenze njani? Akhulume kuMasijadu because uMasijadu wamile. Asubasijadu. Uyabona sekule leti. Ayinkohlakale lana Jehova inkohlakale lana iyasabeka. Wena wakabona lutho. Kukhona sazobona. Sakusho uMasijadu. Enjalo i-social worker. Enikita ibabayo. Enikala uMasijadu. Unikala i-social worker ke manje. Izinto ezibabayo. Ukuthi akayithwali. uMasijadu. Bese ethi mase eqeda ukukhuluma konke. Bese angifuni ukukhuluma. Bathi ukhulumile uqedile. Sikhuluma bese bese sho uMasijadu uthi hayi mina inkinga nje angifuni mina ukukhuluma. Hayi ukhuluma iqedile. Lalelani bazalwane. Inkinga nenkathazo ke manje. Nango phela u-social worker. U-social worker usuyizwile le nkulumo. uMasijadu ukuthi akonakele kuyasabeka le thebeni. Obuya uyazikenzayo. I-social worker lithi bahlela ihleli khona. Asayi enkosini. Seliyabuka nje. Lidlala amehlo. Because that's the straight day babayo. Akasayi enkosini. Uthi noma abafundisi bezizwe avela athi she. Athi hayi phela sekusushilo Masijadu ukuthi nonakeleka. Akasezwa lutho. Singavuma ukuba ama-social worker. Umuntu obalekela uJehova wakhe. Ngiyekeleni. Ngoba umuntu bazalwane. Inkinga abantu aba-understand ukuthi ngelinye amalanga kwakwathatha nophongolo. Uphongolo kaJehova uthathwa amafilisti. Akade wawuthatha uphongolo. Athebe sehambe nawo. Ngiyaxolisa ukuphuma esihlokweni. Athebe sehambe nawo umphongolo. Umphongolo wafika yini? Kwalo umphongolo. Abantu bahluleka baka-Israyeli bahlulwa amafilisti. Kangangokuthi baze babadelela badlala ngento kaJehova. Batatamisa bahamba nayo. Bathe bahambe nayo because babethatha into wrong. Maqede yashiyana. Kuzwakala izwi, kuzwakala isimemezelo. Amalanga azaba mathathu. Lithi uma ubona umphongolo ningosuka endaweni zenu niwulandele. Yabona inkinga nenkathazo basalana. Ingoba sezwa uma kumemezelo ukuthi abantu abazobona umphongolo mabasuke ey'ndaweni zabo balandele umphongolo. Siyaguga namhlanje sigugela emphongolweni. Emphongolweni kaJehova. Siyaguga namhlanje. Ingoba saphuma emakhaya esihlala kuwo. Ngifuna ningizwe kahle bazalwane. Bazalwane saphuma emakhaya esihlala kuwo. Saphuma siphuma. Salandela umphongolo. Ukuthi umphongolo kaJehova ukhala ngaphi. Ukuze uzothi mawukhala sikhale kanye. Namhlanje simbonga uJehova. Sikhulela ukuthi
sihambile kulomphongolo salandela umphongolo ke bazalwane. Ngibuyise nje Sithombeni. Umphongolo uyithempeli lelo wavuma phambi kwabaphathi bakho.